Ngena amateksi bazalwane bayedini. Kodwa ke bazalwane kumnandi ukuhlangana kwabangcwele. Amen. Sengithi nje bazalwane ngisukume ngibonge bathandekayo ukuthi ngale zenkosi ubaba uzobizwa. Angibhizi bazalwane ngiyabonga nje. Amen. Kufanele ngabe bengifakaza kodwa sengisumela nje ukubonga. Amen bathandekayo. Ngibonga abantwana bami bazalwane. Namba behleli phambi kwebandla. Amen. Kuyajabulisa. Ayikho into emnandi mangabe ushumayela ivangeli. Shumayela ivangeli abantu balenze. Ayikho into emnandi mawushumayela ivangeli. Shumayela ivangeli lingene kubantu. Amen bazalwane. Labathanda sipiti. Amen bazalwane. Labantwana laba bafika bazalwane bekipitile na ingane banayo. Kodwa kwathi ngalo yamntwana thatha umntwana hamba bazalwane tema ithatha umthwalo umntwana wakho wajuluka wahamba bazalwane wayolokula kubo namhlanje bahleli phambi kwethu. Asinandaba nani okukhulu kakhulu ukuthi abazali bajabule ngengane yabo iphume ekhaya. Ngoba niqalekisele nje madoda ukuthi ingane zabantu Amen bazalwane. Namanje ke bazalwane hayi khawule fukani. Nami bazalwane shwela uningi mntaka baba sifukana nje okuswile. Amen. Kumningi akithi sendlile nokuthi kanti nimfifitha womaskito nje umaskito uyakhuluma naye. Hayi. Akithi ushilo umaskito kuyakhona naye. Uyozwa kuba uzanga nto Friday. Uma ufifitha uyozwa today. Amen. Abanye bangifonele ekuseni. Bathi mama hayibo sizanga thina sididwe igama olibhalile ukuthi manihlangana iGood Friday lelo gama salifuna ngithoke mina ngazi ukuthi phela ngifundanga bakithi nangazi ukuthi bathi bavinjwe nje lelo gama bekufanele ngibhalele inye igama hayi lele lithi Good Friday shuthi so abezwanga ukuthi maskito lekusabalula. Amen. Abezwanga futhi ukuthi la imatshena kusakipita. Amen. Kiza nendaba enkulu ke bazalwane vele ezwini. Amen. Ngoba ngeke sahlukana haleluya. Ngoba ngeke sahlukana engazange asho lutho. Amen. Ekseni nje mangifuka bazalwane iyabhodla impinya. Yathamba batshele. Yathi hamba batshele thina kasikhulumi uyakhuluma nje uNkulunkulu.
Amen. Yathanga bathe ukuthi ngijabulile baba. Hayi. Nangemvula nangamakhazi. Kasilibika wena ukuthi ukhona nje kuningi ulenhlelo sumbhalile. uNkulunkulu ngakuthiya lethemba wena uhamba lokuthi bengafanele bengafanele siyaxolisa Nkosi yami. Amen. Siyaxolisa njengoba abantu lana kodwa umoya ngoba wabazalana lokudla lokukhalelayo ukuthi njengoba lethu makuphaki wena usuzele ukuthi kwamaqhaza amabili wathi bazalwane uyanethemba ngaphendula nami ngathi nawe Nkosi siyakwethemba ngathi njengoba usethemba nje ngathi sinjenje ngoba siyakwethemba Amen. Sizalisa nale ntokazi umuntu omusha lo kodwa nje kuyo yonke into ya sithethe naye akekho aphumela mthayini school nibali niyofika nithethe lamanje uNkulunkulu angiyona yodinga ngoba uthola ukuthi angilala sifundeka sivuke inkinga noma uzophila noma uzofa usunethwe njengoba uqedile Sondela.
yokuba uzokwenza. Amen. Amen. Bathi Nkosi sikhona uJesu ophilayo. So uthenge challenge lokuhlangana ukuthi bazalwane yalethemba. Hallelujah. Amen. Bathandekanga. Uyalethemba bazalwane. Sakhale nawe kade ufunda incwadi nabo sepolitechnic. Ikhuluma ngothando uthando luyabelezela. Uthando ufasile. Noma ngabe uthando ukhona ufasile ngoba simara ngokuqaleni uthando wakhe awupheli. Simara ngokuqaleni. Ngoba kenze uzamanathi manje akunika uthando futhi awupheli sangaleni. Usathana kumasheni uyabona nje bekafanele kwenze uyabona nje bekafanele kwenze kahle kodwa ke dlula lapho nawe ngena kulaba athe uNkulunkulu uyalethemba ngoba ngeke ungene nalo. Amen. Sengaqeda abazalwane la imagine ke njengoba uNkulunkulu esethemba ke uphi lo free bonus wena njengoba unikwe ibonus nje thina sifuna Alcalde ya. Ngimtshelile manje lapha mama sebenzile kathi masithathe yonke bese Amen. Kukhona abantu layikhaya khona nabasebenzi kusazofundwa nje ukuthi velaphi wabona umuntu ovele inkokho kodwa velele lesasponchi ngoba ngalokho nje uzuza inkulu ngoba uNkulunkulu akafuna umuntu ofanele ngoba uJesu Amen. Amen. Udlulile manje ukuthi Amen. Bazalwane la imagine ke njoba nje uNkulunkulu ethe uyakwethemba la imagine kusebenza uthando njengoba ethe uyakuthemba phela kufanele ukuthi ingane ihambe bazalwane angeke senze uNkulunkulu sami mina ngeke ngoba umzalwane olambile umkhonza kabi uNkulunkulu umzalwane ohluphekile umkhonza kabi uNkulunkulu manje njengoba ethe uyasethemba nje bazalwane asisho ukuthi sicela Amen. Kodwa sifuna sitho. Amen bathandana. Yebo mayisho njalo ethi September. Wathi uthokozile ngathi. Ngathi ufuna amafasteleze. Amen. Ngathafule. Amen. So befuna amafasteleze njebe into zasezulwini nangazi sisitanga imithetho yakho ngake ngaya kwelinye isonto ngokuthi sinobonyuye babe thuma bebamba isidingi leyo landi ibusisi mablessing ithwana ayezo thuma bebamba isidingi akho blessing ozoyitholisa ngesidingi la sokutshela namhlanje ama blessing atholakala kanjani okweshumi bazalwana kuwona ama blessing okweshumi okaNkulunkulu mase ukhokho kweshumi uNkulunkulu uthumela ingilosi ihambe nawe ikugade igada wena igada umuzi wakho igada amabhizinisi akho igada umsebenzi wakho konke okwakho kuyaprotected. Hallelujah. Okweshumi lo yebo nokudla akupheli mawukhokho kweshumi Amen. Kodwa besize la eyisisweni. Ngoba mhlawumbe abaningi nje bazocela nje abablessing. Angiyopapatisa kodwa ukukhuluma uzama blessing. Amen. Ibusiso namhlanje ngizonifundisa ukuthi
Njengoba bethe uzovula amafastela akasezwini, izandla ezivuleke ziyolanda. Nesibusisa ivele. Hallelujah. Sizovehla kanjani ibusiso kaNkulunkulu izandla zakho ithe? Amen. Sigodlile. Elinye ivangeli esenza yeli khona ezoyisho. Yeah. Ukuthi wemzalwane usuhamba ungazange uphe omunye umzalwane. Nkosi. Hallelujah. Ungalinde nje uphume nalo yakho. Amen. Sakusho lokho ukuthi nazi ukuzoba kakufakaza. Amen. Omunye umama bakumfundisa umama wathi wemama ulalela ifana emnyama mama. Wala lo mama Nkosi. asisho ukuthi community ukuthi yakho yenzakala. Mina uNkulunkulu ungifundisa ngangikuphila. Angisazenza ukusula. Unika umzalwane wakho nifike nihakane nithi thatha ngani yenkosi emkhulukweni yakho namuhla ukhumbule nami ngikukhumbule. Hallelujah. Kuthi noma uyakhulela kodwa khona into akukhumbula ngayo. Sibusiso Exactly. bamongameli umamongameli. Ngoba sinzazila kanyani ibusiso ke uma upha omunye umuntu uyatshala khuleka ukuthi uzopha bani ngoba uzothi uthi uyaphakanta uphidwala vele linintshanayo kungamili. Uphana makhoba ngomthetho isono ukuthi ikhona kushona ilanga engazange ngoba every day uyayicela ibusiso uNkulunkulu sizofika kanjani uzosithela isandla sakho. Sangimnikile ihlazo sangimnikile noma ngabe unakho ungamnika khona bamba la i20 asisho into enkulu ezulwini akubheka into enkulu kodwa ungajwayeli ukuthola ngento encane ngoba nawe uzothola okuncane. Sikhuluma ngokuphana ke bazalwane impela enza thambisa inhliziyo uthi inkosi njengoba uthe uvula amafastela ezulu ake ngithathe inkosi yami imntaka baba. Amen.